Yebo, ingane zakwethu, impela ishubi kakhulu phana ke enkundleni ke zokuxhumana emva kokuba ke kusabalaleka ividiyo ke kubonakala laphana ke intokazi ke idlalisa ke esona ke isithelo sayo, idlalisa yalona ke ipetshisi, impela ke ihlizi ke estudio ke izirekhoda yona ke mself, ingadingeki kusizwa ke enye ke i-artist. Bafethu ke, ngaphandle basikhuluma kakhulu, ngicela baniqale ngenibingelele kuyona ke Mbuso City MTV. Sithi nje uma usaqala ngona yini channel yake, wenza kulungile, uciphize usubscribe nayo notification bell, kozithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Ake wengane zakwethu, impela yatrend ivideo phana ke enkundleni ke zokuxhumana ke siso sesimncane, njengoba ke ebonakala ke impela ke se-studio ke ezirekhoda ke yena himself, ethi mina ke vele ke le studio ke ngasinikezwa ke uMvelinqangi, ngoba vele ngiyi-artist kwamina, angilidingi ke elinye i-artist, kanti futhi ke nokurekhoda ke nokupressa kamankinobho ngendlela, wow, ngiyakwazi. Hhayi-ke wengane zakwethu, impela abantu bathi uma beyibona ke le video phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana, wow, impela ke bababaza ke bangawuvali ke umlomo, bathi hawu, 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 impela ke sasiqala ke istudio ke esinohlonze kanje, awubheke nje i-neatness yakhona. Hawu, kushoda bona ke abaculi, kodwa ke ngoba ke nangu phela uyakwazi ukuthi kazibambele ko-bass guitar, azibambele kona isiginci, azibambele ke yona ke imic, abese phela ke uyakhipha lona ke ivoice, uyazirekhoda. Uthi yeyi bafowethu, impela ke cha, thina ke sizinqwele ke, thina ke sibusisiwe, ngoba hayi, uyabona laphana ke-self a what service. Thina ke hawu, asathi ngiba siye pha kwi-inthanethi, sesivisa nesigene la efonini, bese-ke senza njalo. Hayi-ke wengane zothi, impela ke basho njalo phana abantu phana ke ezinkundleni ke zokuxhumana ke, ebekhala ke phela ngayo ke le video ke intokazi ke. Abanye bathi yo, hayi ke inhle futhi, udark beautiful, awubheke wena ke into yokuhlala, hawu suka, siyeke thina. Hey bafowethu, impela ke basho njalo phana ke abantu ke ezinkundleni ke zokuxhumana ke, bebona ke yona ke le video kasisi, impela ke ezirekhoda yena ke himself ke, akadingeke enayifixture le eyodwa. Ake wengane zothi, impela thina ke Simbuso City MTV sithi kake nisivumele sihlabe phasi ngedolo, sithi nje qushe, idibane kuyona ivideo elandelayo. Shh.